Welcome to Ngo 2010 Sharp Eye channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada. This is Ngo 2010 Sharp Eye channel. We are here at FNB Stadium, Kaizer Chiefs 1, Marumo Gallants 1. My brother, how's it? Ngiyaphila maphala unjani mfethu? Ngiyaphila futhi ubani uphuma kwephinda? Ulungisana okwambatha sibe ngumfami. Yaso. Uzwa kanjani igame namhlanje? Mfethu kuthina iluzi kahle hle i-draw iluzi kahle mfethu. Lokufuna siwine lento. Manje laba abamnyama laba bekhona ngicabanga ukuthi bona abaze nebhadi laba bayizolo labantu bayizolo laba. Ngicabanga ukuthi bona baze nale nkinga leyo ukuthi gcine sihlala i-draw mfethu. Inkinga yani bekumele nikore bona bawinile ba right. Bona abana inkinga bamnandi. Baminyile mfethu labantu. Baminyile labantu. Abantu bambanga izinyawo ukuthi ningakho. Hayi baminyile baphethe umuthi namaqanda babenawo lapho mfowethu labantu abamnyama la. Thekana amaqanda nani seven senibona ukuthi kuzoba. Yabona Sundowns yahuhla mfethu. Yabona ke manje laba Sundowns yabona manje ama Sundowns laba hliwe siyakhuluma lamapholoba. Khuluma nami umuntu odlala i-draw mfethu hayi labantu abaluzile mfethu. Ungakhuluma ngala abantu abaluzile mfethu. Makuyena mfethu. Kahle mfethu i-draw kuthina iluzi mfethu besifuna iwin. Umucabanga yini edala ukuthi ni draw namhlanje ngoba beniza kahle 1-0 nathola i-penalty nayishweba. Hayi mfowami ngicabanga ukuthi kube yiphutha ukuthi bakhiphe uMayo lapha bekufuna bakhiphe lo mfana uTupriza mfethu. uTupriza Iqiniso elimhlophe ngiyazela umfowethu. Ano siyabonga bafo. All the best Saturday. Chapeau mfethu. Thank you. For your soccer updates, visit www.ngo2010sharpeye.com.